أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa, onesihawu. Onina enikholwayo, gcinani izifungo zenu, noma gcinani izethembiso zenu, noma gcinani amafindo enawabopha nomdali wenu. Kungenzeka-ke mfowethu ungumNazaretha, ungumKristu, ungumRoma, ungumWashtawa, uyikhonzela idlozi, uyazibuza ukuthi kungani lo ehlale sibelesele ngalokuthi kumele sikhonze umdali yena yedwa, singamxubi nalutho endalweni yakhe. Ingani mina ngumNazaretha nami ngiyamkhonza uNkulunkulu, ngiyamkhonza uShembe. Ingani mina ngumKristu nami ngiyamkhonza uNkulunkulu egameni likaJesu. Ingani mina ngumRoma ngiyamkhonza uNkulunkulu egameni likaMariya ocwebileyo. Ingani mina ngumWashtawa ngiyamkhonza uNkulunkulu egameni likaJehova. Ingani mina ngiyikhonzela idlozi kodwa ngiyamkhonza uNkulunkulu ngoba ngiyazi ukuthi ukhona. Kungani lo ehlale sibelesele ngokuthi le ndlela lenikhonza ngayo uNkulunkulu akayifuni. uNkulunkulu ufuna unendlela uNkulunkulu afuna ukuthi akhonzwe ngayo. Kungani ehlale sibelesele ngaloko? Khona lezifungo lezi akhuluma ngazo, ukhuluma ngani? Ngifuna ukutshela-ke namhlanje ukuthi isiphi lesifungo lesi engikhuluma ngaso. Lalela, uthi umdali ivesi yakhona sura number 7, Suratul A'raf, chapter 7 of the Holy Quran, verse 172. Wala uthi wa idha akhadha rabbuka min bani Adam. Subhanallah. When Allah subhanahu wa ta'ala drew forth from the children of Adam from their loins. Okay? Lapho Allah inkosi yakho ithatha kubantwana baka Adam ezinqulwini zabo noma emigogodleni yabo noma ezinkalweni zabo okhalweni. Okay? Then Allah subhanahu wa ta'ala uthi lapho ezinkalweni noma emigogodleni noma ezinqulwini zabo wakhipha abantwana. Subhanallah, dhurriyatahum, wakhipha abantwana, their descendants, izizukulu ngezizukulu. Okay? Ezweni lemimoya. Hayi la ungakafiki la esibeletheni sikama wakho, esiswini sikama wakho, ezweni lemimoya. Noma wakho lokuzele wayekhona lapho, nobabu wakho, nomkhulu wakhe, nomkhulu wakho, nokhokho nokhokholozi, bonke akekho wayengekho. Okusukela ku-Adam enzalweni yakhe yokuqala kuyofika enzalweni yakhe yokugcina ezofika la kulo mhlaba, akekho wayengekho lapho. Lo mkhulu wakho okubhayizisayo namhlanje othi khonza uShembe wayekhona lapho. Lo mkhulu wakho okubhayizisayo namhlanje othi khonza uJesu wayekhona lapho. Lo mkhulu wakho okubhayizisayo namhlanje othi khonza idlozi wayekhona lapho. Lo mkhulu wakho okubhayizisayo namhlanje othi khonza uJehova wayekhona lapho. Lo mkhulu wakho okubhayizisayo namhlanje othi khonza izithombe iba yiHindu wayekhona naye lapho. Wonke lamaHindu la ayekhona lapho. Bonke labantu abamaNazaretha babekhona kuleyo meeting leyo. Akekho wayengekho. Wonke amaKristu, wonke amaMuslim, wonke amaNazaretha, amaRoma, amaWashtawa, abakhonza amadlozi, akekho wayengekho. Subhanallah. Then Allah subhanahu wa ta'ala uthini? Uthi wa ashhadahum ala anfusihim. Allahu akbar. Allah uthini? Uthi ngabenza bafakaza emiphefumulweni yabo. Umuntu nomuntu wayezifakazela ngomphefumulo wakhe. Akekho wayefakazela omunye. Ngabenza bafakaza emiphefumulweni yabo. Befakaza ini? Subhanallah. Allah wabuza umbuzo. Alastu bi rabbikum. Subhanallah. Angisiyona yini inkosi yenu? Angisiyena yini umondli wenu? Angisiyena yini umdali wenu? Angisiyena yini umvikeli wenu? Allah wasibuza sonke lo mbuzo lo. Singakafiki la. Right? Lalela ukuthi Allah uthini? Qalu, bonke baphendula. Bonke baphendula. Bathini?
bathi kunjalo, bala kunjalo, shahidna, sifakazile, singofakazi ukuthi wena wedwa umdali wethu, akekho omunye ngaphandle kwakho. Subhanallah. Yilento ke bafowethu esinikhumbuza yona ukuthi gcina isifungo sakho owasibopha nomdali ungakafiki la kulomhlaba. Subhanallah. Then Allah subhanahu wa ta'ala uthini? An taqulu yawm al-qiyamah. Subhanallah. Ngenzela ukuthi ngelanga lokuvuka kwabafileyo, subhanallah, ningafiki kimi ningitshela ukuthini, inna kunna an hadha ghafilin. Subhanallah. Ngempela thina lokhu sasingakunakile. Into esingayazi thina, sasingayinakanga thina lento leyo sibuza ngayo. Sasingayinakanga. Wallah uthi ingako nginifungisa namhlanje niba ofakazi phezu kwemiphefumulo yenu ukuthi ningafiki ngelanga lokho hlweni thini sasingayinakanga thina lento siyazi. Nizivumele nina ngeyeni imlomo ukuthi singofakazi wewedwa umdali wethu. So senifike la emhlabeni senimjikela umdali, abanye bakhonza oShembe, abanye bakhonza oJesu, abanye bakhonza oMaria ocebileyo, abanye bakhonza oJehova, abanye bakhonza amadlozi. Nisiphulile isiphungo senu. Ingakho umdali ethi fadhakir, bakhumbuzeni ngesifungo sabo abasenza nami. Subhanallah. So Allah mayiqhubeka ukuthini, antaqulu innama asraka abauna min qabl, ukuze ningathi uma ngabe nifika kimi nithi obaba bethu kuphela ababenzela umveli nqangi abahlanganyeli okukhonzeni ngaphambilini, thina senza into esayibona yenziwa obaba. Mina nginazaretha ngoba ngazalwa amaNazaretha. Mina ngumKristu ngoba ngizalwa amaKristu, ngikhuliswa amaKristu. Mina ngumRoma ngoba ngizalelwe eRoma, ngikhuliswa amaRoma. Mina ngiyikhonzela idlozi nje ngiyahlaba ngoba ngikhuliswa abantu vele abakhonza amadlozi. Ngithole yenziwa lento la ekhaya. Mina ngumwasithawa ngoba ngithole la ekhaya kuwa singofakazi bakaJehova, ngikhuliswa yibo. Wallah uthi ngangikufungisele ukuthi ungabuyi uzongitshela lawo ma-excuse layo. Angeke ngiwathathe ukuthi ama-excuse wena uyenze lento wena ngoba uthole obaba bakho beyenza, wakhula waba nengqondo wenzani. Bafika abantu bakuxwayisa, wenzani wena ngaloko, bakubonisa indlela eqondile, wenzani wena ngaloko. Allah uyobe kubuza ngathi ngabantu abafana nathi ukuthi abafikanga yini abantu bakuxwayisa bakukhumbuza ukuthi wena unesifungo wena wasenza nomdalo wakho. Abafikanga bakutshela wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wallah usho straight ukuthi angidalanga nina abantu namadimoni for one isizathu esisodwa kuphela ukuthi ningikhonze mina ngedwa. Nina nenzani namhlanje? Nikhonza oShembe, nikhonza oJesu, nikhonza amadimoni, amadlozi, nikhonza oMaria ocebileyo, nikhonza izithombe, yonke nje into enifuna ukuyenza niyenza nje ngendlela enifuna ukwenza ngakhona. So umdali uthi angibhekanga leyo nto leyo as what? As an excuse. Subhanallah. And then subhanallah, wa kunna dhurriyatan min ba'dim, thina besingabantwana babo nje kuphela senza thina basitshele kona. Subhanallah. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. So Allah uzospanisha, uzosijezisa ngokuthi besilandela into esiyitshelwe obaba. Subhanallah. Uthi Allah ingako nganginifungisa ngoba angifuni ngelanga lokwahlulelwa nize nalawo ma-excuse la, angeke ngize ngiwathathe ngoba umuntu nomuntu wayifungela yena. So ungangitsheli ukuthi wena ukhuliswe ibishop lamaKristu, ukhuliswe ibishop lamaRoma, ukhuliswe ibishop lama-born again labasindisiwe. Ungangitsheli ukuthi ukhuliswe umuntu ade khonza idlozi ingako nawe wakhula uhlaba ukhonza abalela. Wallah uthi leyo ngeke ngiyithathe as an excuse. Ngeke khohlwa. Silana ke bafowethu ukuthi sizonikhumbuza izinto ezifana nalezo ukuthi thutha lapho wakhe khona kusenesikhathi, ngoba mawufika lapha ethuneni angeke umbone uShembe, mawufika lapha ethuneni angeke umbone uJesu, mawufika lapha ethuneni angeke umbone uMaria ocebileyo, mawufika lapha ethuneni angeke umbone uJehova, mawufika lapha ethuneni angeke uwabona amadlozi akini abantu bakini la abangasekho bakhonzayo, kodwa uyohlangana nezingilozi ezizobe zikubuza imibuzo.
Mawungangikholwa vula uLuka 16 verse 19 uyifunde uzoyizwa. Ithi kuneyingilosi lapha ethuneni. uLazaro wathathwa ingilosi wahlala esifubeni sika-Abraham waphila kamnandi. Saphi isicebi? Kuneyingilosi lapha ethuneni. Asisikhulumela ama-fairy tales. So mawufika laphayana wayiphasa imibuzo lemithathu ozobuzwa yona uzophila kamnandi mawufika ethuneni. Wayifeyila ubuhlungu buyaqala, wayiphasa ubumnandi buyaqala. I-choice yakho, wena ozobona ukuthi wena ukhetha ukwenzani. Sengathi umdala ngazivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.